Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufunyela khona lolu hlelo igama lami. Ngingusithembiso ngwakandlozi. Ngicela amaqala ukuvakashela le channel cofa subscribe, thokozele le video. Wembukeli, ufisa kwenzeka ubulungisa umndeni omfundi ofunda ibanga lokuqala oshayiswe imoto ephuma esikoleni, okuselakala ukuthi ababehamba ngayo bebephuzile emakheni endwedwe ngomsombuluko. uThando Ngwane neminyaka eyisithupha ubudala obefunda emakheni primary school, kuthiwa ubeqeda ukuwela umgwaqo R714 ephelezela abangani bakhe ngesikhathi imoto ibihamba besilisa ababili okuthiwa behamba ngesivinini umshayise washonela khona lapho endaweni yesigameko. Kuvela ukuthi obeshayela imoto ungwasendaweni. Kuthiwa baboshwe bebhace ngale moto ensimini yomoba eCarlton North eVerulam emva kokuthi ikhansela lendawo umnumzane Mandla Ndlovu ebajahe esizwa ngonogada be-Reaction Units of South Africa. Oyise kaThando umnumzane Sifiso Ngwane uthe lesi sigameko sibashiye nesilonda esingeke siphole. Okhulumela nogada be-Reaction Units of South Africa uthe ngesikhathi abasola beboshwa kusolakala ukuthi bebephuzile. Kanti okhulumela amaphoyisa kwaZulu Natal uConstable Thenjiwe Ngcobo uthe kuvulwe icala lokubulala ngokungenhloso estation samaphoyisa eNdwendwe. Mbukeli, bekuyizona ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngicela ube kuvula lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ivideo elandelayo. Usale kahle.